Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Indaba ingomangwabe lana. Kusho ama-viewers of Uthando Nes'thembu. Siyazi ukuthi ishow le ekhombisa ngesithembu ne-family yakamseleku igcine ukuvezwa ku-TV last year, but kunezinto-ke abantu basakhuluma ngazo ku-social media nezinye bayibalayo nezinye-ke engithanda ukubuyela kuzona. Sengenzela kulozo ukuthi kukhona yini okusha. Umbuzo wakho usuphendulekile already. uMangwabe wenze useason 5, le season esibuya kuyona yaba yi-success. Bathi abantu ishow bisibhora kahle kahle, or ishow isiyabhora because babona izinto vele abelokhu beyibona nakulamanye ama-season. Into eyodwa bekulokhu beyidlalela endaweni eyodwa. Indaba ka-number 5 ozayo ngoba kufunakala iy'ngane zabafana. Indaba ye-divorce ngoba umayeni noMangwabe abamfuni u-number 5. What else? Yeah, ilezi zinto eziwu-2. So uMangwabe kube uyena obehlukile ku-season 5 ngoba mawuqala u-season 5 bekuyena onokushisa, bekuyena obukeka engathi akasekho happy kulo mshado, akasafuni ukuba ingxenye yale family ngezinto eziningi besingayibala-ke ezenzakalile, nanokuthi-ke ubelokhu egcizelela ukuthi vele uma ungasekho happy kufanele ukuthi wenze isinqumo, nokuthi makuze u-number 5 okusho ukuthi yena uyaphuma ngoba kwenziwa isithembiso. Lo ngazi-ke isithembiso, uMangwabe uthi ubaba Mseleku wathi yena u-number 4 akasekho ozolandela emva kwakhe, waphinde watshela nabantu besonto into efanayo. So usahleli kulawo magama ukuthi yena kahle kahle u-number 4 wokugcina kwaMseleku, akasekho unkosikazi ozalandela emva kwakhe. Kanti ngalana kunomacele osupporter obe-support i-idea ya-number 5 ne-vision kaMseleku, noma bekungaveli-ke kuyiqiniso 100% ngoba bekuba khona la abuye asalele khona emuva kungasazwakali ukuthi uthini. Kulolu daba uMakhumalo wakhetha ukuthi yena akasayingeni indaba yokukhuluma khulunywa indaba ka-number 5 ney'ngane ngey'zathu ezithile. Kanti ekuqaleni bonke babecula iculo elilodwa ukuthi u-number 5 abamdingi ngoba uzobaxabanisa, sebeyazana. NoMakhumalo babesho into efanayo ukuthi wazothi uMakhumalo kungcono mangaba khona iy'ngane, angeke aze abe nenkinga ney'ngane. Ngangazi ukuthi mhlawumpe usholo ukuthi kube khona iy'ngane ngaphandle kodwa angabi khona omunye usisi ozobajoyina emshadweni, kwaba yinto kanjalo. So masibheka-ke ishow ngoba ibilokhu igidagida endaweni eyodwa, kune-divorce esingazi ukuthi iphuma kuMangwabe noma iphuma kumayeni. uMseleku obeba emotionally esho ukuthi abanye bafuna ukumshiya, iy'ndaba zabanye abangasamhloniphi, akusekho mnandi. So sekubukeka ngathi bakhona abahambayo, kanti mayiphela vele uthe abafuna ukuhamba abahambe. Kanti besazi ukuthi kulolo daba uMangwabe nomayeni abake bayikhuluma leyo, kodwa-ke kamayeni singeke siyiqinisekise ngoba nje ubeyikhuluma nje. uMangwabe besimbona ukuthi hhayi akasanelisekile ngezenzo zakhe. Abantu-ke basebeba nama-comments amaningi ukuthi ungebe usenemali, unamabhizinisi, usefundile, akasancengile. Kanti makuzwakala nje ney'ndaba zokuthi ubuye ehambe engariphothi ukuthi uhambe wayaphi, kwaba kuningi. Manje-ke sekuvele ukuthi-ke umacele sekufikile la owayethe khona kuzophela iminyaka ewu-20 emshadweni. Uma sekudlule lapho akasezi ku-number 5. Kwaba khona yenye i-comment engiyibonile le ngifisa ukuyibuza ngoba angiyazi lento. Angithi uma kuphela u-20 lo oshiwo umacele, okusho ukuthi u-number 5 akasezi. Kunomunye-ke obhalile ukuthi if ubaba Mseleku elalela lokho kuzobe kuwukuthi uhlulekile nangesiko, futhi uhlulekile ngoba utshelwe amakhosikazi akhe ukuthi akangathathi ngokwesiko, angeke akazi ukuthi atshelwe amakhosikazi. Iliphi lelo siko? Isiko
le ndawo ethile ese-KZN, ngoba phela makuthiwa Zulu culture fanele kube yinto nabantu abaningi abavumelana nayo abayaziyo, kanti futhi nesithembu masisilandela asifani ngqo nalokho esikuvezele ubaba uMseleku. Kodwa-ke isithembu sikhona, bakhona nabanye abantu abasithandayo ngaleyo ndlela, nabanye abakhonsida isithembu ngey'ndlela zabo, ngey'zathu zabo. Kodwa leyo yokuthi ubaba uMseleku ngoba efuna ukuthatha unumber 5 akavele nje amthathe ngoba ngeke ezwe ngamakhosikazi akhe, iphumaphi leyo? Futhi angithi uma ethatha amakhosikazi uwathatha ngoba ethi wakha umuzi. Uma yakha umuzi wakha kanjani nabantu angeke aze abalalele? Bengicela ukuthi ningicacisele kuleyo ndawo mase ngiyabuza ukuthi kulo muntu osho kanje akukhombisi yini ukuthi kunokungahloniphi kule nto ayishoyo ukuthi akazukuzwa ngamakhosikazi? Phela amakhosikazi akusizi iy'ngane ey'ncane lezo osuke uzoyifundisa yonke into ngempilo. Abantu sebekhulile owaziyo ukuthi wakha nabo ikhaya kufanele libe kanjani ukuze izinto zilunge zala ekhaya zihamba kanje. So kokunye ngiye ngibone ukuthi sengathi abantu benza ngathi isiko alihloniphi or isiko linengcindezi, noma olwami ulwazi olungacele uma kuziwa lapho, ngoba ngike ngibona abantu bethi Zulu culture ithi mangithi ngiyayilandela nje lento ayihlangani ngoba phela asikhona, asiyabantu kufanele sihloniphane sonke, omama nobaba behloniphane, nekhaya futhi kufanele libe nokuthula. Lizoba nokuthula yini ikhaya lizoba nobaba owenza noma yini noma ikanjani, engabheki ukuthi lezi zinto ziyawulimaza umndeni noma ziletha ingozi ekhaya lakhe? Ngiyayivala-ke la le video bengaqondile ukuthi ibe serious. Bengisho nje ukuthi uMangwabe sizosho ukuthi uyena obeyi-star ku-season 5 of Uthando Nes'thembu, uyena obegqamile, uyena futhi obenza ukuthi i-show i-trende weekly ngoba uye obeletha idrama. Engikunakile-ke abantu uma bekhuluma ngedrama isikhathi esiningi basuke besho izinto ezi-negative, ngoba ngithi besibona ukuthi uMangwabe bekuvela ukuthi akasahloniphi, uMangwabe usephendula kabi, uMangwabe nani. Leyo yinto leyo-ke iyona edonse abantu ukuthi belandele ishow ngoba befuna ukubona ukuthi ugcina ehamba yini, ugcina kanjani. Ngaze ngakhathala. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.